Ifikile ifestivu ingane zakwethu savelelwa amasaha. Hawe ma mtakama ngiyakucela ukuthi nje awukusimele kancane ukusaha kulonyaka. Ngo-2012 wasaha sathi it's okay. Ngo-2013 wasaha sathi it's alright. Ngo-2014 waqhubeka wasaha sathi it's okay, it's alright, carry on. Nango-2015 usafuna ukusaha, hhayi ngeke mntakama, ngeke ngane yakwethu Build It kungadayisa i-KFC. Build It nje kungavele kudayisa i-KFC mtakamana, shintsha nje kulonyaka. Umngani nje oyimbungulu owazi ukuncela amagazi ethu asimdingi kule festivu. Ukhuluma nakakhulu ukuthi kiwaphi kuzophuzwani, kuzodliwani, kodwa mtakamama sekukhishwa imali dololo. Notshwala mase sibuthengile wena uyabutha nje, uyabutha ugandaganda matiyo iy'nsimu zabelungu. Awukahle umngani nje ogandaganda nje kule festivu, asimdingi nje, asimdingi umngani oyisikweletu African Bank ey'mpilweni zethu. Cha, siyamubonga nje ingane zakwethu, asimunidi nje umngani onjalo. Angi-understand nokuthi uqoma kanjani emva kwalokho awubi nemali yoku-turn up ngoba niqoma ongoqo. Umfunani nje ungoqo mtakama, akuyona indoda leyo umeqo. Indoda engazi ukuthi intombazane iyanikezwa imali yekhanda, imali yey'nsipho, imali yoku-turn up. Shiya umeqo, uzomenzani umuntu onowalet onomshudo nengidi? Udoti nje wendoda leyo mtakama, shiya nje, shiya nje lo. Last year wena ngangile ngikubuka nje sikusahisa sikuthengela utshwala, usunama-tendency okwenza izinto engafanele uzenze. Lalelani wemasaha, uma usaha phela uyasibuka sonke, amehlo akho kuba awonwabo, usigade ukuthi siphuza kanjani. Angi-understand uminyelani ngoba uyasaha. Buka thina ukuthi sithi nje qabu nawe wenze njengathi. Mesisho ama-jokes ngisho engahlekisi, hleka, uyasisaha. Phoqelekile mtakamami ukuthi nje uhleke ama-jokes ethu noma engahlekisi. Okunye uyodanselani, uyodansa, uyabuka abafana bayakupanza, bayakuncoma. Unconywa kanjani mntamade usaha utshwala bethu? Hlala phansi siphuze thina mase sihamba siyodansa. Mase sibuya sesiqedile thina ukudansa, mase uyasaha phela ingane zakwethu. Mesifuna umuntu ozosigadela iy'khwama iba lapho, ngoba okulandela uzosifuna u-5 okugibela. Awuna-airtime, uLazaro, uLopholo. Hhayi ingane yakwethu, akusiphuziswe uwena nje this year. Mase kube la madoda amasaha, hhayi xoxwa ngekhwela leyo. Ngigeza izandla ney'nyawo konke nekhanda, ngigeza konke nje. Indoda nje eyisaha nje angazi nokuthi ngingaqalaphi. Ngidinwa kakhulu indoda efuna imali entombini. Madoda manje. Hey, ngenzeni upresident eSouth Africa ngane zakwethu? Indoda ongoqo nje iye ejele, indoda nje esahayo iye ejele, indoda nje efuna imali entombini ijele lodwa. Ake sihlakanipheni nje kuyi-festive season bakithi, siy'phatheni kahle. Hayi amasaha awasiyeke phansi, kakhulukazi amadoda amasaha. Hey ingane zakwethu, nijola namasaha amathuluzi, amasaha okusaha iy'hlahla. Hey shiya ithuluzi ngane yakwethu, shiya ithuluzi, shiya phansi ithuluzi. Ha.